ngibe ngomunye weidalwa zakhe okubuzwa ngokuthi isidalwa sokuqala ama firstborn ngoba bonke abantu abazelwe uNkulunkulu babizwa ngaleyo ndlela kuthiwa amazibulo. Ngiyambonga uJesu ngendlela ekhethekile. Ngiyafisa ke namhlanje sizweni lenkosi encwadini kaJohane chapter 4 sizoqala ukufunda ku verse number 29. Umoya kaNkulunkulu ubekile nje indaba emfishane yokuthi ngikhulume ngokubona uJesu ukwazi ukumbona ngoba cishe into eyinkinga emhlabeni abantu bayaphila balandele amasonto balandela befundisi nabashumayeli kodwa bangafinyeleli la bekwazi khona ukubona uJesu. Ngokwe Old Testament incwadi yezaga iyakubeka ngokucacile ukuthi lapho umbono ungekho khona abantu bayabhubha. Kusho ukuthi libeka ngokuthi where there is no vision people perish. Leli gama elithi vision lisho ukubona noma ke belitolikele ngesizulu bathi umbono kodwa liqonde kona ukubona. Lapho kungekho khona ukubona abantu bayabhubha. Namhlanje ke sizofunda ke leli verse ke incwadini kaJohn chapter 4 uverse 29. Owesifazane verse 28 no 29. Owesifazane wayeseshiya imbiza yakhe waya emzini wathi kubantu ozani nibone umuntu ongitshele konke engikwenzileyo kungebe nguye uKristu na. Ozani nibone umuntu ongitshele konke engikwenzileyo kungebe nguye uKristu na. Uverse 30 besethi baphuma emzini beza kuye. Le ndaba esifundayo ikhuluma kakhulu ngoJesu ethatha isinqumo sokuthi uzohlala ngasemthonjeni alinde lo muntu wesifazane. Noma wesifazane wengekho awe kodwa ke uJesu yena wayeqonda ukuthi kukhona umuntu oxakekile odingayo ukuthi asizakale. Kodwa uma ezosizakala wayedinga abone uJesu. Ngoba le ndaba yokubona yona indaba ejulile ngendlela emangalisayo. Baningi abantu ababone mhlambe babona abashumayeli, babona abaprofeti, babona abantu abathile. Kodwa ke lokho umuntu akumshintshi. Umuntu ushintshwa kuphela ukubona uJesu. Uma nikhumbula ukuphenduka kukaSawuli owagcina sebizwa ngokuthi unguPaul, lithi iBhayibheli wayehamba ebheke eDamaseko bese lithi endleleni kwaba khona ukubaneka okukhulu kwakhanya njengokukhanya kwelanga. Uthi ke wawa phansi ubese wile phansi wezwa izwi lithi ungizingelelani. Wayesethi ungubani wena Nkosi na? Uthi ke nimekhuluma lona oshoyo uthi nginguJesu waseNazaretha omzingelayo. Ngenye indlela into emsizayo uPaul ukuthi abe nombono ngoJesu. Ngifisa ukukhuluma lapho ukuthi abantu bayadinga babone uJesu. Esikhathini esiphila kuso abantu abaningi bagcina bebone amasonto njengaye lo wesifazane esikhuluma ngaye la kancane
elithi iBhayibheli uma sebexoxile noJesu, uJesu wamtshela indaba zakhe, wamtshela ngqo imkhuba yakhe. Lo wesifazane uthi ngiyabona ukuthi wena ungumprofeti. Usiyaqhubeka lo wesifazane uma eseshilo lokuthi ngumprofeti, uyena oshoqala ukuthi nina nithi-ke kufanele kukhulekwe eJerusalema, kodwa okhokho bethu babekhuleka kule ntaba. Ngenye indlela imkhuba ayenzayo lo wesifazane uyenze naye indawo akhuleka kuye, ngoba isonto umuntu alimshintshi uma engazange wabonana noJesu. Naye uSawulu lengikhuluma ngaye wayeshisekela ukubulala amakholwa esonta enkonzweni yabaFarisi, ezila ukudla, ekhuleka, uthi wayengasoleki ngokuhlolelwa esonto lakhe, kodwa umehluko wakhe wayengazange ambone uJesu. Uma umuntu engambonanga uJesu noma ngasontaphi, abanye basonte nathi, uthola ukuthi basonta nathi manje, uma kwenzeka besonta nathi kodwa bangamboni uJesu, bahambe nathi benze imkhuba ngoba uJesu abambonanga. Ilona lo muntu uyadinga ukuthi afinyelele la ayibona khona uJesu. Uthi wesifazane, ozani nibone lo omtshele konke engikwenzileyo, kungebe nguKristu na. Yabona masixoxa ngale ndaba yokubona khona la kule ncwadi kaJohane, cha ukuthi eqaleni incwadi yesibili yakhona iyakhuluma, noma yokuqala iyakhuluma ngabafundi bokuqala bakaJesu. Ithi mayichaza uJohane uma ebona uJesu, uthi bhekani nanti iwundlu lukaNkulunkulu elisusa izono zezwe. Bayezwa-ke abafundi abahamba naye uJohane ukuthi hayi bonanga umuntu amkhombayo. Uyaphinda futhi nangakusasa uyamkhomba uthi bhekani nanti iwundlu likaNkulunkulu. Uthi ngangingamazi, into eyenza ngimazi wangitshela lo wangithuma ukuthi ngibhabhadise, ukuthi lowo kokwehlela kuye umoya engcwele ahlale kuye nguyena. Yikho ekhomba ethi bhekani nanti iwundlu likaNkulunkulu. Bese lithi iBhayibheli emva kwaloko basuka laba abanye abafundi bakhe uJohane balandela uJesu, basebembuza ukuthi hawu Nkosi uhlalaphi? Uthi uJesu kubona, wozani nibone. Ngifisa ukugcizelela le ndaba yokuthi nje wozani nibone. Kubalulekile ukuthi ubone, ngoba kubuhlungu ukuhamba uyimpumputhe. Angeke ngilinganise nje njengoba sifunda manje le ndaba kaJesu nabafundi bakaJohane bemlandela, ethi uJesu wozani nibone. uJohane emkhomba ethi bhekani nanti iwundlu likaNkulunkulu. Baningi abantu abalandelayo, abanye bacabanga ukuthi balandela lona iwundlu, kanti abalandeli iwundlu, balandela inunu. Uma ufunda incwadi yeSambulo uchapter 13 uverse number 11, lithi kwabonakala isilo, inunu-ke leyo, kodwa inempondo ezimbili zifana newundlu, nezewundlu. Kodwa uma ukhuluma inhlamba, into ephuma emlonyeni walo. Baningi abantu abalandela lokho kufana newundlu, kodwa kungesilona iwundlu. Uma ufunda kuyona futhi incwadi yeSambulo chapter 5, ikhuluma ngencwadi eyayibhaliwe ngaphakathi nangaphandle, nohlezi esihlalweni, elithi iBhayibheli
wayephethe lencwadi. Uthi uJohane umebona lo mbono, uthi kwafunwa umuntu ozowuthabatha lencwadi kulowo hlezi esihlalweni bese ekwazi ukuvula impawu zayo. Uthi uJohane mechaza athi amazulu abheka phansi kwangatholakala umuntu ezulwini onesibindi sokuyithabatha lencwadi. Nasemhlabeni akutholakalanga umuntu onesibindi sokuyithabatha. Nangaphansi komhlaba akatholakalanga. Uthi uJohane ngase ngiyakhala, ngikhalisa ukuthi awakafunyanwanga umuntu ozokwazi ukuthabatha lencwadi avule impawu zayo. Uthi umunye wamalunga wayeseza kimi wathi ungakhali Johane, ungakhathazeki, ungakhali, ngokuba iwundlu, impande kaDavide, iwundlu elahlatshwa, uthi lona liyithabathile incwadi. Uthi ngase ngiyabona phakathi kwaituze kwasesihlalo sobukhosi, ngabona kunezidalwa ezine. Uthi ngabona amalunga awu-24. Uthi ngase ngiyabona phakathi kwawo kukhona iwundlu kungathi lahlatshwa. Uthi mangilibheka leli wundlu, uthi lalinempondo eziyisikhombisa, libe namehlo ayisikhombisa, bese kuthiwa amehlo nempondo lokho kukhulunywa ngako ku7 umoya kaNkulunkulu abayisikhombisa abathunyelwe emhlabeni wonke. Uthi laselizi iwundlu elahlatshwa. Ngoba lithi iBhayibheli malikhuluma ngoJesu lithi iwundlu elahlatshwa umhlaba ungakasekelwa. Noma ngabe ekugcineni kuvele esezalwa uJohane noMaria, esezalwa ngalendlela uJosefa noMaria, lithi iBhayibheli lami kodwa yena uyiwundlu elahlatshwa umhlaba ungakasekelwa. Uthi ke wasesondela uJesu wafika wayithabatha incwadi esandleni salo ohlezi esihlalweni. Iwundlu layithabatha incwadi. Mase liyithabathile, lithi iBhayibheli lami wonke idalwa lezo zase ziyathoba, zithobela uJesu. Amalunga athobela uJesu, athi ufanele wena owahlatshwa, ufanele ukwamukela udumo nenkazimulo, ufanele ubukhosi. Amtusa etusa uJesu. Kodwa ngiyafisa cace kunina nisalalele ukuthi ukhona naleli wundlu leliya eliKusambulo 13 abaningi balandela lona. Noma ngezile uzokhuluma ngaleyo ndaba, kodwa baningi abantu abalandele isilo esinempondo ezifana nezewundlu. Umehluko wabo ukuthi abashintshe esimilweni, baqhubeka nesimilo esidala. Kanti uma ubona uJesu iwundlu elahlatshwa kushintsha isimilo, njengalo wesifazane esifunda ngaye elithi iBhayibheli yotshela abantu edolobheni elimaziyo, idolobha ade phila kulo, idolobha ayehlupha kulo, abantu befela amathe phansi, uma idlulile bathi phu sadlula isifebe, awuswaqedile amadoda ethu. Abanye abantu babasho njalo ke uma uthi uyakhuluma athi ngoyithatha phe yenja. Naye ke wayevutha, kodwa uma sehlangene noJesu unesibindi sokubuyela endaweni abamazi kuyo. Atshela abantu athozani, nizobona ongitshele konke engikwenzileyo, athi kungebe uKristu na. Ngiyafisa ukuphinda ngiqhubeke ngifunde khona la kuJohane. Lithi iBhayibheli kuverse 39, amaSamariya amaningi alowo muzi akholwa nguye
ekholwa uJesu ngezwi lowesifazane owafakaza ngokuthi ungitshele konke engikwenzileyo. Athe ukuba eze kuye, eza kuJesu, amaSamariya amncenga ukuba ahlale nawo. Wahlala khona izinsuku ezimbili. Bakholwa abaningi kakhulu futhi ngenxa yezwi lakhe. Basebethi kowesifazane, asisakholwa ngokulanda kwakho nje, ngokuba sesizizwele ngokwethu. Siyazi ukuthi lo ngempela ungumsindisi wezwe. Into eyenza basizakale, kukhona umuntu owayebona uJesu. Kukhona umuntu owezwa amazwi kaJesu. Ngoba lemhlabeni esiphila kuwo abantu banenkinga. Jose ngichazile ukuthi khona nokunye okukhonzwayo eceleni okungathi uJesu kodwa kungekona. NoJesu waxwayisa ngakho encwadini kaMateyu 24 verse 24 ethi kovela oKristu bamanga nabaprofeti bamanga baze badukise nabakhethiweyo uma kungenzeka benza izimangaliso. Kodwa umuntu ehlangene noJesu lo osindisayo, akhuluma ngamaSamariya athi impela ungumsindisi wezwe, impilo yomuntu iyashintsha ayisafana nayizolo. Lo wesifazane ke babexoxile noJesu, uJesu ecele kuya amanzi. Uma bexoxa lo wesifazane ke uyasho ukuthi wena ungumJuda, amaJuda wadlelana namaSamariya. uJesu kuba bewazi ukuthi ubani ocele kuwe, ubuzocela kuye, ubezokunika amanzi ubuzokuthi mwaphuza bese ungaphinde wome. Waqhubeka lo wesifazane wathatha apha amanzi awuphethe nasitsha sokukha. Wena umkhulu yini kunawo okhokho bethu okuyibona benza banzi lomthombo. uJesu yaqinisa ukuthi abantu abaphuza kulamanzi okhuluma ngawo babuye bome, kodwa amanzi engizomnika wona umuntu phakathi esiswini sakhe ayagobhoza afane nomfula ophuphumayo, kube ngokuphila okuphakathi kunqama ukukoma. Lo wesifazane ke egcineni besethi ngiphuzise nginike lawo manzi khona ngeke ngiphinde ukuzokha la nike. Uthi kuJesu kuye, sifazane hamba ulande indoda yakho. Wayesesho-ke yena anginayo. uJesu uthi hawu wazalikhuluma iqiniso sifazane, uqinise ngempela ukuthi awunayo indoda. Ngoba uJesu ayikho impilo yomuntu angayazi. Uthi-ke kuyena wena usuke waba namadoda amahlanu, 5. Leno nayo namanje akuyona yakho. Uma uthi awunayo ukhulume iqiniso. Lo wesifazane ubeqhubeka akathukutheli ngabantu abaningi mabethinta izinto zabo baba nolaka. Angifana nje nokunjathe esijwayele ukushumayela. Uma ushumayela emzini yabantu udlulisa indaba kaJesu, umuke wakhuluma wasola ngakumama ukuthi umama kame kanjani, ithi indoda ngiyakuzwa, ithi ngiyakuzwa mfundisi. Umuke wabuya wajika wazothinta endodeni ukuthi ayifanele idla imali yodwa, ayifanele ifunda ukondla ekhaya. Besithi hayi usuyabheda ke mfundisi. Besithi siyakuzwa kodwa manje usuyabheda. Ngoba abantu abafuna abantu ukukhuluma izinto zabo. Namanje uma kushunyelwa bajabula kabi abanye abantu bekudlulisela kwabanye. Kodwa into emnandi uma uya kuJesu ukutshela indaba zakho. Lo wesifazane wangathi ukuthela, wangasho ukuthi ungiphoxile. Wangitshela ukuthi ngike ngaba namadoda amahlanu, wathi ungumprofeti. Kusho ukuthi uyavuma ukuthi ngitshelwe indaba zami. Ingakho-ke noma etshela abantu ngaphandle ubekhuluma kubo uthi wozani nibone umuntu ongitshele konke engikwenzileyo. Uyakuvuma ukuthi ukwenzile.
ngendlela umuntu ezosizakala udinga vume isono sakhe. Khona izwe eBhayibhelini elithi ofihla iphambeko zakhe akayi kuphumelela, kodwa ozivumayo azishiye uyakuthola umusa. Namhlanje sinabantu abagcwele emasontweni abangambonanga ngempela uJesu, abajoyina ama-organization noma amasonto ensindiso noma amasonto omthetho noma nhloboni yamasonto, ngoba qala kwakukhona phela amasonto omthetho, kube khona ensindiso kuthiwa ama-evangelical, bese bakhona ama-pentecostal okuthiwa kamoya. Kodwa kulesi sikhathi esiphila kuso aseyafana onke. Kwafika isilo lesi okukhulunywa ngaso kuSambulo 13, abantu bonke balandela sona, okufana noJesu kodwa kungesiyena uJesu, okwenza abantu bangakwazi ukuphila impilo eshiwo izwi lenkosi. Uthe uJesu mekhuluma encwadini kaJohane, ngiyithanda nje le ncwadi kaJohane imnandi 14, lokuba bathi abanye bathi iklabishi mabekhuluma, ngiyithande. Uthi onemiyalo yami ayigcine nguyena ongithandayo, bese ethi mina ke ngiyakuza ngizibonakalise kuye. Uverse 21 lo. Bese ebuza uJuda, iBhayibheli liyahlukanisa ukuthi hayi uSkariyothi, athi yini ungazibonakalisi kulo lonke izwe kodwa uyibonakalise kithi kuphela. Aqhubeka uJesu athi onemiyalo yami ayigcine, uyakuthandwa ngubaba nami ngiyakumthanda, siyakuza sizibonakalise kuye. Kusho ukuthi uJesu usibonakalisa kubantu abezwayo izwi lakhe, abangagcini ngokulizwa nje kodwa balenze. Kulesi sikhathi ke kushunyelwa intshumayelo eziningi la ngaphandle, bakugcizelela abantu bathi hey sesaphululeka emthethweni, asina inkinga manje yemiyalo, Jesu wenza konke, thina sesikhululekile, andingi nixake ngezinto abantu abayixaka ngayo nizama ukugcina. Kodwa leli verse engilikhotha lisho Jesu uthi onemiyalo yami ayigcine. Kusho ngenye indlela kushunyelwe into ephambene nalena kaJesu, kuze kube sengathi lona iwundlu kanti akulona. Abantu sebelandela inunu ebasekuphile ekufeni kwaphakade ibakhiphe ekuphileni. Uma ekhuluma namazwi uJesu uthi ke mina noBaba siyakuza kuwe sikwenze wena ube yikhaya lethu. Kusho ukuthi kumuntu onemiyalo ayigcine, kuhlala kuye uJesu, kuhlala kuye uNkulunkulu, kuhlala kuye uMoya Ingcwele. Onke amazulu ahlala kuye. Uma amazulu ehlala kulowo muntu, ngiyaqinisa abazalwane ukuthi amadimoni, uSathane nemkhuba yakhe akunamandla okubusa kumuntu obona uJesu qede izulu lahlala phakathi kwakhe. Abantu bayaxakeka namhlanje la ngaphandle, bexakwa yiwona amakholwa alingisizwe, afana nezwe, ongakwazi kwahlukanisa nezwe, kanti kwenziwa into eyodwa, ashunyayizwe kabi. Atsheliwe nje ukuthi vese akekho umuntu okwazi ukugcina umthetho emhlabeni, ngakho anisekho phansi komthetho, nikhululekile. Uma indodana inikhulula, niyaba ngabakhululekileyo impela. Bangabatsheli izwi lenkosi
leli nje ngilikhothayo ukuthi uma unemiyalo uyigcina amazulu ayakuhlala kuwe bese uyafunda ukwenza intando kaNkulunkulu. Akekho umuntu okwazi ukuyenza ngokwakhe, kodwa uma wena uzinikele kuJesu, uNkulunkulu wabusa phakathi kwakho, awusabi nenkinga, ngoba uyena uJesu nomoya ingcwele abahlala phakathi kwakho abenzayo ukuthi uphile impilo yomnqoba. Lento yomthetho uJesu uyinciphisile, wangalekho ebala imithetho yaze yaba yishumi, wavele yenza abambili. Wathi umthetho oqala, thanda uNkulunkulu ngengqondo yakho yonke, ngenhliziyo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke, ngamandla akho konke, konke kwakho ukuthanda uNkulunkulu. Wathi oqala. Wathi wesibili ufana nawo, thanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena. Wesethi ke kuloku ke kuphelelisiwe umthetho nabaprofeti. Kusho ukuthi imiyalo lena abantu abathi inzima ukwenzeka ayihluphi, ngoba uma uthanda uNkulunkulu ngako konke kwakho uyakwazi nokuthanda umakhelwane wakho. Umakhelwane wakho umthanda ngeke umtshontshele. Umakhelwane umthanda ngeke umbulale. Umakhelwane umthanda ngeke umhlebe. Umakhelwane wakho umthanda ngeke umzonde. Umakhelwane wakho umthanda zonke izinto ezimbi obungazenza ngeke uzenze, ngoba lithi mthande njengalokhu uyithanda wena. Bese lithi ke kuloku ke kuphelelisiwe ke umthetho. Ngeindlela thina siba nothando lasezulwini, bese uthando lasezulwini lithelelela kubantu. Akekho umuntu ongahamba ezalisa izingane zabantu ebathanda omakhelwane, ngoba uzothanda abazali bakhe, uzothanda ihlobo zakhe. Wena ngeke umoshe ingane zabantu. Uma ubona umosha ingoba uyahluleka ukuthanda umakhelwane, awumzweli ubuhlungu. Kanti nje le ndaba ilula. Ngikhumbule mina ukuthi ngisakhula kwakunabantu ababeqonyiwe ekhaya. Ngingajabuli, ngiselona amandla kodwa ngingakuthandi, ngikuzonda, ngikunyanya lokho, ngicabange ngodadewethu engeyona unkosikazi kodwa sebe umfazi walwa umuntu amqomile. Ngikunyanya nje, noma ngangingenayo uJesu ngingakuthandi, noma ke nami ngagcina sengingenile kokunye ngenxa yokungabi nayo uJesu. Kodwa uma ngihlangana noJesu, ngihlangana noJesu sekonakele, ngikuthanda ukufakaza lokho ukuthi ngihlangana noJesu ngizalisile, ngingashadile. Kunengane ena 5 months izelwe. Unina ngangiyekile ukuya kuye ngitshela ukuthi weqiwe inyanga. Uma ngihlangana noJesu wangilekelela, ngoba ngathatha leso sinqumo ukuthi angifisi kuphinde kube khona omunye umuntu wesifazane ongitshela ukuthi weqiwe inyanga. Uma ngihlangana noJesu amehlo amavuleka, ngakhululwa. Ngiyaqinisa kunina kwaku 1974, angikhohlwa. 1974 kwaku August 9, inkosi izambula ngokucacileyo empilweni yami. Ngangilizwile ngoJuly ivangeli, ngaba exposed ezimangalisweni, ngambona uJesu esebenza ngabantu abasebenzisa kwenzeka imimangaliso. Kodwa amehlo ami avuleka ngokuphelele ngo-August 9. Ngifisa ukusho ukuthi kusukela ngalelo langa kuze kubi namhlanje akekho umuntu wesifazane owaziwa yimi noma engake ngalala naye ngaphandle komfazi engamshada. Ngiyakufisa lokhu ukufakaza ukuthi uma ubona uJesu uyahlukana nemkhuba, awuqhubeki nemkhuba kade uyenza izolo.
lo wesifazane waseSamaria into yamenza abe nesibindi sokubizela abantu kuJesu ingoba kwakufika umuntu omkhululayo emkhubeni yakhe. Uma ekhululeka kule mkhuba yakhe waba nesibindi sokutshela abantu ngoba uma kufika uJesu ungazungesaba uzukhuluma baze bathi abantu hawu wazi wayihlaza wazi wakhuluma izinto angafanele ukuyikhuluma. Kufika amandla akhululayo, amandla akwazi ukukutshela ukuthi wena wenzeni, akutshela imkhuba yakho ungayifundelwe ekugcineni sewuphambi kaNkulunkulu. Ngalithi iBhayibheli khona usuku la sazovulwa khona incwadi. Abantu abaningi ngalolo langa bomangala. Khona abantu esiphila nabo uma babona behamba beshaya kahle, abanye bashaya ngama high heel, bagqoke kahle ama-Crocs abo, kanti baney'dumba abayingcwaba ngabodwana. Kukhona iy'ngane ezazalwa zabulawa. Ngalelo langa yobe ivele imisebenzi leyo. Khona abantu abaphilayo abaney'dumbu ababulala abanye abantu bangaboshwa amaphoyisa. Lelo langa lokwahlulela lobe liveza leyo msebenzi yakho wayenza noma ungaboshwanga kulo mhlaba. Into abalulekile ungakalali ngomqolo, ungakafi. Akwenzeke lokho kushoyo izwi lenkosi encwadini kaLuka chapter 2 elikhuluma ngokuthi kwathi uma kuletha uJesu ethempelini kuzokwenziwa kuye njengosiko lwamaJuda ukuthi ngosuku lwesishiyagalombili usiwe ethempelini umntwana. Bafika lapha ethempelini kunomkhulu omdala bathi uSimiyoni igama lakhe. Lithi iBhayibheli lami uma befika kuye amukela umntwana emgona. Kwalithi wamamukela ngokumgona, emamukela emgona ezandleni zakhe. Uthi uSimiyoni, uNkulunkulu somandla, salusumukisa inceki yakho ngokuthula ngokuba amehlo ami abonile insindiso oyilungiselela umhlaba. Abonile amehlo ami. Awudingi uziyolala ethuneni amehlo akho evalekile. Awudingi uziyofika egcineni amehlo akho avuleke ungasena kushintsha. Khona isilwane la bakubathi ivukusi, imole, imvukuzane bakubiza noma engayiphi indlela. Lokho kuhambe kuvula umhlabathi kududula ubonakala umhlabathi unezidulane ezincane. Lesi silwane bathi abantu mabechaza siphila simpumputhe sivala amehlo siwavula kuphela uma kwenzekile kwaba khona sishaya ngegeja safa sivula amehlo seku too late. Wena kungenzeki ukuthi uziyolala ungazange umbone uKristu wenkosi. Kungenzeki ukuthi ufice ukufa amehlo akhe evalekile. Ngelinye ilanga umfundi incwadi kaLuka chapter 19 ikhuluma ngendoda okuthiwa uZakewu okuthiwa umthelisi. Kusho nje umuntu wayephethe imali ihambe eqoqa itax wayintshontsha imali. Kodwa umezwa kuthiwa uJesu uzodlula ngakubo wanquma enhlizweni yakhe wathi ngiyafuna ukumbona. Ngiyafuna ukumbona. Wesebona ukuthi isitesha sakhe isiqu sakhe sincane uzosithwa abantu. Wayibona indlela uJesu ahamba ngayo wesegijima wogibela esihlahleni ukuthi uJesu medlula kwazi ukumbona uJesu. Lithi iBhayibheli uJesu weza ehamba nesixuku lesanaso uma sefika lapha esihlahleni kwakukhona khona uZakewu. Lithi iBhayibheli lami wafike wama wakhe isiteshi uJesu wama wesebheka phezulu wambiza ngegama lakhe
wathi Zakewu ehlika namhlanje ngifisa ukungena endlini yakho. Ilonto uJesu ayifunayo, abantu abamfunayo yena bese ethatha isinqumo sokuthi ngoba bafuna ukumbona bese yena eyohlala nabo endlini zabo. Ngiyangikhumbule lithi iBhayibheli wesehamba phambili uZakewu ehola uJesu beye ekhaya. Uma befika ekhaya uZakewu ukhuluma ezinye izinto ngoba sekufika uJesu olungisa indaba. Uthi uZakewu makukhona abantu engibarobhile, ngathatha imali yabo ngongekho emthethweni, ngathatha izinto zabo ngiyibuyisela seyiphindwe kane. Uma kufika uJesu uyalungisa, wenza isiqiniseko sokuthi uyalungisa, kodwa usizwa ukuthi ukwazi ukumbona. Ngoba ungazange umbone yena wagcina ubona isonto uqhubeka nemkhuba yakho. Cha, awushintsha impela. Leyo nkathi uyiyona izolo uba yiyo namhlanje. Baze basha abantu bathi ngokholwa mhla kwalunga wena. Khona umunye ubaba engimkhumbulayo, hlale ngiyixoxa le ndaba, mhlawumbe sengiyiphinde okwesibili kodwa imnandi ngiyayithanda. Omunye ubaba engimthandayo, lo baba uyaxoxa esemzalwane, uyaxoxa eceleni kwakhe uhlezi unkosikazi wakhe, nami ngihlezi nonkosikazi wami sixoxa, ethi hey mfundisi, indaba yokusonta iyinkinga kabi. Uthi ngesikhathi ngisayidlela utshwala ngingasonti, unkosikazi wami wayesonta enebhanji lasesontweni. Uthi ke ngelinye ilanga ngase ngiyakhuluma kuyisonto ekseni, ngakhuluma kanti ngikhuluma kabi, usefake ibhanji lasesontweni. Wangangiphendula, wangenza lutho, waqeda lapho wathatha iculo lakhe wahamba wayiyela esontweni. Hayi ke esontweni laphana kuyadunyiswa, kushaya ama-amen, shaya impetesho, kwenziwe yonke into, kushunyayelwe, kuhlatshelelwe nobaba wethu osezulwini ukuthi bathethelele njalo kunathi usithethele njalo sibathethelela abasonayo, kwenziwa yonke leyo nto. Mase kuphelile inkonzo wesiyabuya. Uthi kumechaza uma nje efika ekhaya into yokuqala nje ayenza wavela wakhumula ibhanji walijikjela lapha ya embhedeni, wayeseshona phansi kombhede wadonsa induku eziwu4. Uthi ke lapho ke vese ke mkhulu unkosikazi wami namabele makhulu usesele ngobhodi ubra. Uthi wangiphonsela induku ezimbili wathi ngelusa mina, akukhulunywa kanje kimi. Yini ukhulume kanje kimi sengifaka ibhanji? Selikhumulile manje walibeka phansi. Uthi lo baba ngambuka noma sengiphonsele imbili naye ephethe imbili engitshela ukuthi welusa. Uthi kodwa ngambuka ngathi akazi ukuthi ngizoswe ngimbulali. Uthi ngayihlalela ngangayithatha induku ngayiyeka. Kodwa echaza ukuthi ukusonta akumshintshi umuntu. Umuntu ushintshwa ukubona uJesu. Okubalulekile mbone uJesu. Ozubone njengoba kusho lo wesifazane. Ngike ngakhotha kancane ngala kuJohn chapter 1 ukuthi abafundi bakaJohani esekhonjiwe iwundlu bamlandela uJesu. iBhayibheli malichaza lithi kwakuAndrea umfowabo kaSimon Petro. Emva kwaloko base bethola bona uPhilip. Bamtshela uPhilip ukuthi hayibo nangu uJesu. iBhayibheli lami lithi uPhilip yena wayesehamba ebona uNathaniel. Umembona uNathaniel uthi lalela weNathaniel, simtholile simfumene
lo uMose abhala ngaye nabaprofeti ababhala ngaye simfumene. Uthi lo munye hawu kungenzeka into enjalo kuthi eJerusalema kube khona into enje bathi lo munye ngempela kwenzekile wozubone weselandela kuNathaniel eyobona uJesu. Uma sefika kuyena khona into ekhulunywayo lapha ya uJesu umeqhamuka nje mbona ethi nangu uIsrayeli woqobo umuntu ongekho unkohliso kuye. Uthi ke uNathaniel ungazelaphi wawungibonaphi? Uthi uJesu engakayi kokubiza phansi kwesihlahla leso uhlezi kuso uthi ngakubona. Yebona yonke into yenzayo uyayibona uJesu. Njengoba izwi lenkosi encwadini yeSambulo chapter 5 lithi iBhayibheli unamehlo ayisikhombisa, amehlo akhe uJesu angaphezulu kwamakhamera bekwayo, ayikho indawo ongamqashela kuyo. Uyakubona noma ukuphi, uyakwazi noma ukuphi, wazi imisebenzi yakho yenzayo. Into ebalulekile wena izisiqiniseko sokuthi uza kuye bese kwazi ukulungisa indaba zakho, nenza inkonzo yokubuyisana. Uma ufinyelele lapho uzosizakala, ngoba ayikho into ebuhlungu nje ukuphila uJesu ungamazi. Khona enye indaba engicela ukuyidlulisa sengizovala. Sinomzalwane esiphila naye enquthu. Lo mzalwane sihlangane naye egula, etetile, egulelwa nayingane. Sase sim-introduce ke kuJesu, sathandaza ke, kodwa ke isimo sabo sangaba right, balokhu bephila impilo entekenteke le njalo. Bekuthi ke uma kwenzeka ingane seyithe ukukhula, umihlaseleka isifo lesi eyazalwa isitholile, umama wathi mayifuna ukuyisa eclinic, ithi ingane hayi cela ungangise eclinic, ungangisi cela ungise ngothandazelwa. Sibone sebefika noma kusebusuku, athi ingane ithe ifuna ukuzothandazelwa, sithandazeke. Ngokomusa kaNkulunkulu iyaphila. Njengamanje niyaphila, ayiphili ngemshanguzo, iyaphila ngegama likaJesu. Unina ke waqhubeka sihlanganyela naye, ngoba akukusiza ukuhlanganyela uJesu ungambonanga. Uyahlaseleka ke, ugcina uba nezilonda enyaweni, wayefaka ama high cocks nje abantu besifazane bonke, wagcina sefaka imbadada. Imlenze le inembobo zeyilonda. Uyaklina esibhedlela, base bemrefer eclinic ukuthi akahamba ayoklina khona njalo. Bazama ke nodokotela umfaka izinto zokupholisa ilonda, kwasho ukuthi hayi azizweli. Egcineni base bethatha isinqumo sokuthi akahambe ayinkosi Albert, Chief Albert Luthuli eThekwini ayomnqunywa imlenze. Base bemnika ke incwadi adinga ahambe nayo. Uyahamba ke nencwadi yekhaya, tshela indoda yakhe ukuthi banginike nansi incwadi ngoba ilonda zami lezi ayipholi, banqumile ukuthi ningcono ngonqunywa. Indoda akayikholwa, umuntu nje. Hawu indoda engabe ikhombisa uzwelo, ivele ithi indoda hawu bani umuntu ozohlala noma sitokwana, ngoba uzobe setokiwe phela bese nqunyiwe umlenze. Kumthukuthelise lo wesifazane, hayi ukuthukuthela utalwe nendoda.
kodwa kumenze athathe isinqumo sokuthi ngeke nginqunywe. Kodwa kusho ukuthi ibolile imlenze. Uhlanganyela nathi kodwa uJesu akambonile. Sihamba naye enkonzweni kodwa uJesu akambonile. Ngoba kubalekile ukuthi uhlanganyele lapha. Into ebalekile ukuthi umbonile yena uJesu. Kudinga ke abuyele eclinic la eclinwa khona bahambe bomcleaner. Uma efika khona afica ama student nurses. Athi ama student nurses kuye, mama wabuya weza lana awuyitholanga yini incwadi? Athi yena ngayithola. Base bethi pho awuyanga ngani lapho ngoba izilonda zakho ziyanuka enzazinuka vese naye ezizwa nabantu abaseceleni ziyanuka. Bese ethi yena ngeke nqunye uJesu ekhona, ngeke nqunye uJesu ekhona, nqunye izitho zami zingcwatshwe mina ngisaphila. Athi amanesi, uma uJesu ekhona ufunani pho la kithi? Yabona akhuluma into eyenza kucaca ukuthi uma ugijimela usizo lwabantu usuke ugejene noJesu. Ufunani la kithi uma uJesu ekhona ngoba izilonda zakho ziyanuka? Wathena ningakhathazeki. Njengoba ngize la ngiqinile ngoba imina engiyeke ukuya kuJesu ngeza kini. Lithi iBhayibheli uqala ekusiya umuntu othemba kubantu, kodwa ubusisiwe umuntu othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova. Lo mama wathatha leso sinqumo sokuthi ngeke aphinda alibhade eclinic noma ebolile inyawo ngoba advise ukuthi adinga wonqunyo imlenze. Ngifisa ukunitshela ukuthi uJesu waseNazaretha uma lo ma ethatha isinqumo sokuthi sengiya kuJesu manje ngiyayeka ukuya kubantu, uNkulunkulu wenza isimangaliso, wavala imgodi leyo esibholekile emlenzeni yakhe yeyilonda. Wayivala uJesu imgodi, wayiphesha imgodi, yavaleka yaba sealed. Waphila lo mama ngokupheleleyo, kodwa uphile ngoba yena egcine seze kuJesu ngqo. Abantu abaningi bayahlupha beza kithi bezoshumayela ngoJesu bagcine komadlala. Noma ungabe ubani okushumayezile musugcina kuye. Bona uJesu othi umbonile ashintshe izimo. Lo mama waphila ngokupheleleyo. Njengixoxa nani sekuphela iminyaka engaphezulu ka10 imgodi yavaleka, uhamba ngemlenze yakhe ushaya ngama high heel ngama crocs udumisa inkosi ukuthi uJesu uyaphila. Nathi sifranta ngaye manje. Uma kukhona senzeka sithi bukani nanga umuntu ohlangatshezwe uJesu wamphilisa wenza isimangaliso empilweni yakhe, ukuthi ke nawo lalele musubamba kuphela amazwi engiwashoyo. Bathi laba sizwile ngawe wesifazane kodwa sakholwa ngawe kuphela. Sesizizwele hlangabezana noJesu. Ngoba uhlangabezane naye uzowenza yonke into oyicelayo, uzokuphilisa, uzokukhulula, akuthethelela izono, aloba igama lakhe encwadini yokuphila. Uzohamba emhlabeni ungaxakekile ngoba amehlo akho evuliwe. Khona umhlabelelo osho njalo othi ngikhululiwe, uthi ngikhululiwe, othi bengiyimpumputhe, uthi kodwa manje sengiyabona. Bona awavuleka amehlo akho, awavuleka isiqiniseko sokuthi ayavuleka njengale mpumputhe uJesu akhulume ngayo kuJohn chapter 9 kuverse 25. Uma bethi lo muntu ophilisile uyisoni, ithi impumputhe
angazi noma uyisoni, angazi noma kasona, kodwa kunye engikwaziyo ukuthi mina bengingaboni, kodwa manje sengiyabona, sengiyakhuleka. Cela ukubuza ukuthi amehlo akho avulekile yini. Uthi uJesu umekhuluma kuyona leyo ndaba, uthi ngizela ukwahlulela emhlabeni ukuthi laba ababonayo babe zimpumputhe, kuthi abangaboni babone. Bathukuthela abaFarisi ngoba bonke usho kubo ukuthi bazimpumputhe. Manje ngiyafisa ukukutshela ukuthi kungenzeka nawe ukuthi ukhona kanti amehlo akho asavalekile akamboni uJesu. Ngicele namhlanje uthi Jesu ngivula amehlo, ngivula amehlo. Mhlabelelo sisontweni lami lakithi uthi nginika amehlo ngikhangele phezulu ngibona abangcwele bevuya. Nawe ngiyacela ukuthi namhlanje isho njalo, nginika amehlo Jesu ngibona abangcwele bevuya, bethokoza, bedumisa iwundle lahlatshwa ngoba lithabathile incwadi labanamandla okuvula impawu zayo. uJesu waseNazaretha, sengiyakhuleka, thatha isinqumo uthi Jesu namhlanje ngizinikela kuwe, ngivula amehlo kamoya. Kade ngihamba ngimpumputhe, hamba ngidukile, ngenza izinto engingafanele ukuzenza ngoba ngingaboni. Ngivule Jesu. Okwesibili, uJesu akazogcina ngokuvula amehlo, uzophinda uJesu akuphinde akulaphe, ahlangabeze isidingo sempilo yakho. Umtshele Jesu ukuthi Jesu naloku ngiza nakho kuwe, sengiyakhuleka manje. Baba wethu ongcwele, ngegama lika Jesu waseNazaretha, ngibuyisela udumo nesibongo kungcwele. Uyaphila wena wedwa ovula amehlo abantu emhlabeni. Ngiyabonga ukuthi nami ungivulile amehlo uqonda imfihlakalo yezwi lakho. Bavule bonke boyingcwele abayimpumputhe ezinamehlo, bavule bakubonisise, baqonde, bakwazi ukuthi uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga, thatha udumo nangale nkonzo sibongile ngayo ngoKristu waseNazaretha. Amen.